njengoba ke ngingasho ke masiye ekhefini ukuthi ngilabantu abazi kakhulu ke ngaye uShenge nabangakhuluma kushona ilanga phinde kuse futhi Mkhatshwa Nombovu ngicela uqala ngawe Mkhatshwa mangabe sibheka nje igama leli linomlando igama leli Mangosuthu khona umuntu ongazi ukuthi lichaza ukuthini khona umuntu futhi ongazi ukuthi umntwana kaPhindangeni uyinkosi yesizwe sakaButhelezi ngale kukuba undunankulu wesizwe samaZulu futhi unolibo lokhosi bukaZulu. Yebo kunjalo Sothola. Umntwana ungumntwana ephuma impela laphana okhalweni lenkosazana kaMangosuthu isilo uDinzo uzalwa ke indodakazi umntwana uMagogo manje ke ikhona indaba ethi kwathi lapho ke umne wabo ese ke wabiza inkosi uMathole ukuthi izoxazulula inkinga ethile yabantu ababexabene sengathi lolu daba lwase lukhulunywe ikhashana leyo ndoda ithi yabeka bonakala ukuthi sixazululwa sikho kodwa kuthe ma esebiza uShenge uMathole wafike wabeka ngendlela eyacacela wonke umuntu ukuthi lamagama akhe ayayixazulula lengxabano wayesethi-ke umntwana udadwa umfowabo Solomon angifuni asilahlekele lo ngifuna ukuthi athathe lapha ekhaya wasekuthiwa-ke cha nangu angamthatha base bethi hayi lona cha usekhombe kwanxumana indodana kaMaNkulumane kodwa-ke kwagcina izwi elinqobayo kukuthi akahambe ayogana inkosi uMathole lesikhathi egana inkosi uMathole wayesenendlunkulu esenamakhosikazi ayishumi naye kuthiwa waqala wantela wathi kodwa mina ngoba senginalo nje ishumi nithi ngisazomenzani lona weshumi naye kanti-ke egcineni futhi wagcina efika emashumini amabili kodwa-ke kuthe mase kuzwakala indaba zokuthi umntwana Magogo usezibule ngendodana umntwana onezambanyana kwathiwa awu cha ngeke kube kuhle kangaka uSuthu luyisholo nje amangosuthu lo lwa ukuthi laphayana sekuzelwe indodana ngazi-ke mina lowo munxa womlando abanye bangawazi ngenye indlela. Mbongo Sotho phephisa somasho Mhlungu Sotho kakhulu njengoba wazi Sothole uzalwa khona kuleli izwe lakithi eliphakathi nesifundazwe ngomakhelwane nomzinyathi mina ngisuke nomntwana phansi ngo-1977 ngambhalela ngibuza okuthize wangiphendula uba ngimtholanga mhlawumbe ngangizoba imemba ka-ANC ngaleso sikhathi kuba bengisebenza ngibamba amatoho eMgungundlovu sengifunda esekondari makuvalwa iy'kole ngobamba amatoho ngihlala eSobantu omumndeni wakithi bakhona nje abaphumayo bayekudingisweni bethi banqamula beqa umncele Lesotho abayishumi kukhona abaseSobantu nabakwezinye indawo babulawa amabhulu becross umncele kwangisiza ukuba ngibhalele umntwana ngibuza imibuzo wangiphendula ngencwadi engeyinde kakhulu kulokho engangikubuza ngiyakhumbula amazwi ethi I admire and I appreciate lo line yokuqala ayinde kakhulu bayisengirefeya ithi wawunyaka olandelayo ngo-78 kulowo ngoba yayisimisiwe engakamiswa nanoma yayisimisiwe youth brigade ngalowo nyaka
ngifika kumfowethu uMandla Msomi owayelaphana eNgoye eDlangeso ethi angixhumane naye wanginika i-address yakhe isekhona leyo ncwadi. Emva kalokho-ke saxhumana nomntwana-ke kuze kube namhlanje sikhulume wangifundisa wangidodisa. Ngalowo nyaka ngangishonelwe umama wami ongizalayo kwase ngamthola kahle-ke kunjalo. Ngo-85 ngashonelwa ubaba. Sesixhumana nje-ke ngokuxhumana kokuhlobonhlobo kokubhalelana, ngibuze lokho angiluleke ngalokho angithume lapha asho lokhuya nalokhuya. Hawu, angizange ngisakwazi ukuphila ngaphandle kuba ngixhumane lo baba ngimbikele noma ngiyaphasa esikoleni noma kwenzakalana empilweni yami nasemndenini. Kodwa okukhulu angenzela khona ngaphezulu kwakonke ngibe uthisha ngoba umntwana wakhokhela izifundo zami. Ngenza i-primary teachers certificate okokuqala, okwesibili sengenza i-primary teachers diploma kwami i-college. Malibona isheke elisayinwe umntwana lifika e-college uba ngikhokhela. Ubaba ungumngane, ungumhlobo, ungumenta, ngithi ungumprofethi, udokotela uyikho konke kimi angenzele khona. Noma ngishiywa umndeni wami, umkami, dadewethu, umfowethu, ube nami benginaye, ngaba naye uhamba umntwana omkhulu omzalayo umntwana. Ngabona isimanga somuntu othi ma abantu kade befike bemkhalisa ethumela incwadi yokubonga, i-postcard. Ngathi hawu, angaze ngibone umuntu ebonga makade ehanjelwa abantu bezomkhalela. Suka lapho nje-ke silokho esibe khona kwaze kwaba ngobe engidonse ngamandla ukuthi siyohlukaniswa ukufa siyongcwabana. Asiyibambe kanjalo ke Mbongi. Mkhatshwa, ziningi inqubo ezenziwayo ikakhulukazi ke mangabe kutshalwa amakhosi. Ngiyacabanga kukhona futhi okwenzekile lapha emakhazeni mangabe silandwa isidumbu sa inkosi yaKwaButhelezi. Kepha ke ngizocela ukuthi ke sidlale nanku umbiko ozokhuluma ngakho ukulandwa kwesidumbu sikaMntwana kaButhelezi sikaMntwana okaPhindangene. Kukanye ke nezinqubo ezenziwayo